Ngithanda ukuthatha leli thuba ngibingelele egameni likaJesu, ngibingelela abantwana bakaNkulunkulu ey'ndaweni zonke ngokwahlukana kwabo. Ngazi ngizwe ngathi khona abakhulu nabancane, kodwa-ke ngiyabingelela-ke egameni likaJesu. Kuyusuku lokuqala kuJanuwari. Kuyusuku lokuqala kuJanuwari. Siqala. Zonke izinto ziqala phansi. Ziqalela unyaka ka-2025. Kusho ukuthi-ke ngokonyaka ka-2024 sekuphelile. Okungukuthi unyaka ka-2024 usufile. Ngeke usaphinde uwubone unyaka ka-2024. Usuthathe isayidi lobuntu, ngoba nomuntu mhla ufika unyaka wokuphela kwakhe kuyobe sekuphelile ngaye. Ngeke usaphinde umbone naphakade, sekuphelile kuphelile. Manje-ke njengoba kwenyuka iminyaka kuncipha eyokuphila, kuzofika la kushabalaleka khona kuphele njengomuntu, ukuthi konje wake waba khona kuzophela ngomuntu. So-ke nonyaka ka-2024 usuphelile, uphela izolo, kwangcwatshwa khona izolo, phelile ngawo. Njengoba bebethi bashaya amathini nje bebenza umngcwabo ka-2024, uphelile ney'nto zawo. Kodwa-ke noma uphelile wona unyaka ka-2024, amacala ebenginawo ngo-2024 asazoqhubeka nangonyaka ka-2025 equlwa ey'nkantolo. Noma kungashintsha yonke into, kodwa ma icala lakho lingakathethwa, isono sakho ungakasivumi, usazowaqula nje lamacala obunawo usela emhlabeni. Noma kungase uthuleke namhlanje, kodwa ekuvukeni kwakho uyovukela emahlazweni, uvukelwe ekunengekeni ngenxa yokuthi ulale ungavumanga iphambeko zakho. Manje-ke lo nyaka undlulile, kususwe ngisho amakhalenda awo ezindlini, kwafakwa amakhalenda ka-2025. Aka-2024 athathiwa ayolahlwa, ashiswa, adistroywa ngoba u-2024 ngeke uphinde umbone. Kunengxenye-ke yempilo yakho elahleke no-2024. Ngoba eminyakeni yakho owayinikwa uNkulunkulu ewu-70, kusho ukuthi-ke njengoba besiqeda u-2024 ususukile omunye unyaka wakho, wabuyela emuva. Yayisincipha-ke iy'nsuku zakho zeminyaka. Kusho ukuthi-ke njalo ma kuphela unyaka, awupheli wodwa, uphela nempilo yeminyaka yakho. Okungukuthi nawe uyashoshela ekuthenini kuphele ngawe, ungabe usaba khona.
Leminyaka ke ephelayo njoba iphela nasemzimbeni wakho kamoya uyaphela. Yonke into yenze kulowo nyaka noma inhle noma imbi ibibekwa kule date yonyaka eseduze komzimba wakho kamoya lapho kubhalwa khona imisebenzi yakho. Manje njengoba uqala nje unyaka kungcono ukuthi ube yisiwula kunokuthi uye esihogweni uhlakaniphile. Izinto kade uyizo ngo-2024 kulwele ukuthi okungcono aziye zincipha ngo-2025 ukuze mhlawumbe ube nenhlanhla yokuthi makufika ukuphela kweminyaka yakho kodwa iphele unenhlanhla yokuthi ezinye zezinto emzimbeni wakho ukwazile ukuzinikela kuJesu, ngoba uthi uJesu, wenina nonke enisindwayo nani enikhathele nenomileyo, uthi wozani kuye nizophuza, uthi azoniphumuza kule mthwalo esiyithwele okungafanele ukuthi size siyofika nayo ngale kwethuna, ngoba mase sifike nayo ngale kwethuna okukhomba ukuthi la besicabanga ukuthi siyakhona asisayi ngenxa yemithwalo esiyithwele, ngoba kuyona yalapho thina siyakhona siyithwaliswe isitha. Manje-ke uthi uJesu isitha sokugcina esiyochithwa emhlabeni ngogama laso lingukufa. Akukhumukeni bazalwane, asikhumukeni ebuqilini, asikhumukeni ekuzenziseni, asikhumukeni impela. Kunembhalo-ke la engike ngayithumela la ebibhalwe-ke ikhuluma ngeShayina no-Coca-Cola nazo zonke izinto-ke ezinjalo. Ukuyithumela kwami la bengingayithumeleli khona ukuthi mhlawumbe abantu bayesabe. Bengiyifakela ukuthi nginikhumbuze ukuthi uNkulunkulu uthi akwenzeki, uthi ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa yena. Bengiyifakela ukuthi lento niyibheke kahle kodwa ningayibheki nisenyameni ngoba izonisa esihogweni. Lezi zinto lezi ezinjengalezi zilethwa ngumphiki uKristu lezi zinto, kodwa uziletha ngathi ziyisambulo sokuthi abantu bayiqaphele. Mhlambe ngeke nizwe lento namhlanje ngoba usathana unjalo. Zilethwa ngumphiki uKristu ezilethela ukuthi abantu bangene emkhondweni wakhe, amandla kaNkulunkulu bawaphike, kodwa bembathe isimo sokumesaba uNkulunkulu, kodwa amandla akhe asicilelwe phansi bewaphike. Yimaphi lamandla esikhuluma ngawo? Uthi uJesu niyodla konke okubulalayo
ngeke kunenze lutho. Uthi niyonyathela ofezela abayi kunenza lutho. Usethi uSathane qobo lwakhe ungaphansi kweenyawo zethu, sime phezu kwakhe, uyinto ehluliwe. Usethi kuJesu, ozelwe ngale mbewu yezwi akasenzi isono. Usethi nomubi akamthinti ngenxa yokwesaba into azelwe ngayo. Manje-ke uSathane uzosenza sibe ngabantu abangalikholwa izwi elithi niyodla okubulalayo konke okubulalayo kungeke kunenze lutho. Uzositshela-ke manje ukuthi sizobulawa ngo-Coca-Cola, sizobulawa whatever into ayishoyo, ngoba ufuna sigcine sinesimo sokumesaba uNkulunkulu, kodwa amandla asitshele wona siwaphike. Bazalwane, leli zwi limile lithi niyodla okubulalayo ngeke kunenze lutho. Asizi ukuthi bazalwane sehlula imithi yabathakathi bese sizobanjwa uSathane ngobuqili. Sigijime manje sesaba into iBhayibheli elisitshenile ukuthi ngeke isenze lutho, sigcine manje sinesimo sokumesaba uNkulunkulu kodwa amandla akhe siwaphike. Kusho ukuthi-ke ayikho into thina abantwana bakaNkulunkulu esingayidala ngolimi lwethu. Ngithi angikhulume kanje unyaka uqala ukuze niyekele ukuba ngamagwala. Akukhulunywe nje kanje uqala unyaka ukuze bayeke abantu ukuba ngamagwala, ngoba ukwesaba kunesijeziso esikhulu, futhi ukwesaba akuveli kuNkulunkulu, futhi umuntu owesabayo lithi iBhayibheli akaphelele enkosini. Awukwazi ukuthi uphelele kumnikazi wamandla onke, uzokwesaba into athe yena noma ungayidla ngeke ikwenze lutho. Awukwazi ukukwenza. Ngike ngifakaze la ukuthi ngake ngaphakela ukudla kwelinye ikhaya lakithi elincane. Babe kade benomsebenzi, kusho ukuthi ngangedlula khona ngafica ukuthi kade benomsebenzi, ngokuthi-ke bayazi ukuthi-ke angiyidli le nyama yabo. Base-ke beba nenkukhu-ke. Le nkukhu-ke base bengiphakela-ke nginobaba omncane owayesebenza emayini, ngizondlula ngihambe naye. Base bekumbonya-ke besibiza-ke ukuthi ukudla sebekufaka emakhaya-ke kuthiwa khona indlu okudlelwa kuyo kuthiwa kwagogo. Sahamba-ke sawungena kwagogo. Wayesethi konjwe nina, ngoba uthi wayebabona abazalwane base-Faith Mission eDumbe babethi mabedla labasebenza nabo bethandaza. Usethi-ke konjwa nina manidla niyathandaza, thandaza-ke. Uma ngiqeda ukuthandaza abesevula yena kuqala athi yini le. Uma kuvulwa sathola ukuthi kuphekwe kufakwe irayisi neqatha, ngicabanga ukuthi kwakuyiqatha elilodwa, kodwa le nyama le isiphenduke yalixoxo yanamathela kuli rice. Yathi mase liphuma laqhwishiza irayisi lalichitha phansi, lahamba ixoxo laze lawuphuma ngase emnyango, okuyisayini yokuthi amandla olimi ashintshe ilumbo
ebelizofika ngaphakathi kimilingeni liyinyama kodwa lishintshe libe yicoxo, kodwa amandla siwanikiwe ukuthi ukufa nokuphila kusemandleni olimi. Kuthiwa-ke nabalithandayo badla iy'thelo zalo, ngazidla-ke mina iy'thelo zolimi. Yikho ngimela ngithi bazalwane, uma ningakholwa uNkulunkulu, ningakholwa ngamazwi akhe, kusenzima ukuthi kule mpi ezayo nale ndlala enkulu ezayo sizokwazi ukuma. Uma sisesaba oCoca-Cola abenziwa abantu, bese uSathane azogqiba izwi elithi niyophuza nidle okubulalayo, akuyi kuba nacala emzimbeni yenu. Ngithi angikhuluma impela ngoba sikhathele ngabantu abayeka ukushumayela manje bavumbulula zonke izinto zokwesabisa abantu abamagwala ekukholweni. Abantwana bakwa-Israyeli babefanele ukungangeni olwandle ngoba benenkinga ukuthi abazi kuzokwenzekani phakathi, kodwa ngoba babelikholwa izwi bangena olwandle baze bayophumela ngaphansi ngoba bekholwa yizwi. uMartha nodadewabo babengalikholwa izwi likaJesu, ebatshelile ukuthi umfowabo akafile ulele kodwa uzovuka. Waze wabatshela wathi into okudinga niyenze nina, susanitshe. Angazi ukuthi abazalwane benziwa yini bangakholwa ngempela. Sebengqangqa-ke manje banqanqiswa yinto engakaze bangcwabe umuntu obulewe yilento, kodwa uSathane uyabethusa uneda ukuthi nje basabalalise wonke amandla obumnyama, bawagijimisa agcwala izwe lonke, kodwa behlulwa ukusabalalisa izwi likaNkulunkulu elithi niyodla okubulalayo kunganenzi lutho. Kodwa amazwi abuthakathaka bawasabalalisa abantu, uzoba necala lokuba yisithunywa sikaSathane, umdlulisele indaba yakhe ezophika uKristu empilweni zethu namandla kaNkulunkulu. Bazalwane, asilikholweni izwi likaNkulunkulu. Uthi uJesu, okholwa yimi noma efa uthi uyophila ngoba ukholwa nguye. Yingakho abantu abaningi ubezwa bethi mase ngifile mina, mase ngifile mina. Lithi izwi leNkosi, umuntu uma ekuKristu uyashintsha abe isidalo esisha, bese kuthi konke okudala kwendlule, bese-ke kuvela okusha. Uthi-ke kanisayi nina ekwahlulelweni, uthi senendlulile ekufeni, anisayi ekufeni, nendlulani lapha emhlabeni. Yabona lento le ixabanisa nabantu ngoba uSathane ufuna abantu baphika amandla kaNkulunkulu. Ume lapho ukuthola abantu belishumayela izwi, kodwa futhi baphinde bawashumayela amandla kaSathane ukuthi mawudle lokhu-ke uzofa. Mina ngazi abantu befakela ushevu ekudleni bekholwa bayaphila namanje. Abantu befakelwa bebulawa. Ukhona omunye umfana la wakithi ulapha egula manje, khona wayegula-ke lapha ey'nganeni lezi nginazo. Usethi lo mfana kakholwa yena,
usethe ocingweni mangikhuluma naye uthi hawu okholwayo akangenwa imithi akangenwa na imithi yabathakathi kusho umuntu ongazi na Jesu. Abantu abanoJesu babhizi basabalalisa umlayezo wesitha. Ufake ngabomla. Ngenzela nibone ukuthi yini into uSathana ayenzayo. Usabalalisa ukwesaba kubantu. Uyabona kwakufanele oShadraki bavuma ukukhothama esithombeni esasakhiwe. Why? Umlilo babe ubuka wawubaswa phambi kwabo betshelwa ukuthi bazothathwa bafakwe. Kodwa ngokukholwa izwi elithi niyodabula emalanga binomlilo awayi kunenza lutho. Bangena naleyo faith yafike yenza into izwe lishiloyo. Musani bazalwane ukwesaba izinto eingathi shu. Lithi iBhayibheli ningesabi ngisho isifo esindizayo emini enkulu. Abantu abaningi bavala amasonto ngoba kuthiwe khona iCovid-19. Angazi ukuthi iCovid-18 yayifike nini yona. Mabeqala ukuzwa nento ekuthiwa iCovid-19 bengayazi neCovid-14 kodwa ke base belalela amandla esitha bahlala phansi baphenduka abazalwane kwakukhula idwedwe kunezwi likaNkulunkulu. Bamisa zona idwedwe bathi yize izobavikela esifeni bathatha amaBhayibheli babeka lapha baphinde baye enkonzweni bahlala phansi ezindlini ngoba bengalikholwa izwi. Leli izwi lithi alikho elinye igama elinikeziwe ebantwini ukuthi bayosinda ngalo ngaphandle kwegama likaJesu. Inkinga yamakholwa abhizi negama likaJehova kodwa nikwigama elilodwa elifungelwe kuthiwa likho elinye ngisho likaJehova alikho elinikwe ebantwini ngaphandle kwegama likaJesu. Kuthiwa uyise konke wakunikele endodaneni yakhe. Phumani phansi kwegama likaJehova ngenani phansi kwegama likaJesu elesatshwa ngamadimoni onke. Lithi iBhayibheli ngisho izizwe zonke zomhlaba ziyoguqa kulo. Abanye batshela ukuthi bangasayidli inyama enje, abanye batshela ukuthi bangasayidli impuphu enje, abanye batshelwa yonke imfathu yamadimoni bayikholwa kodwa bakakholwa nelilodwa izwi eliphuma emlonyeni kaNkulunkulu. Bakholwa ngamazwi esitha. Ngabe uyofika uthini kuNkulunkulu? Thenga iqiniso ungadayisi ngalo. Malithi iBhayibheli niyodla okubulalayo ninyathelo ofezela nezinyoka kunganenzi lutho lisho lokho. Mina ngilibonile izulu bazalwane lisifuna la. Kodwa kaze libulale ngisho nanoyedwa ngoba sakholwa izwi elithi nje akukho kungenzeke kuNkulunkulu. Ake sibuke naye incwadi lapha incwadi yamakhosi okuqala. Incwadi yamakhosi okuqala isahluko 18. Ithi isahluko 18 verse 20. Ithi uEliya nabaprofeti bakaBhali Eliya nabaprofeti bakaBhali ekameni. U-Ahabi wayesethumela kubo bonke
abantwana bakwa-Israyeli, wabutha abaprofethi entabeni yaseKameli. U-Eliya wasondela kubo bonke abantu wathi, koze kube nini nimanqikanqika phakathi kwezinhlangothi ezimbili na? Uma uJehova kunguNkulunkulu, mlandeleni yena, kepha uma kunguBhali, mlandeleni yena. Kodwa abantu kabamphendulanga ngazwi. Abantu abamphendulanga ngazwi. Ngifuna kule ndaba ukuthi-ke sibuke lapha manje kuvesi 22 wayesethi u-Eliya kubantu, yimi ngedwa oseleyo engumprofethi kaJehova, kepha abaprofethi bakaBhali bangabantu abangama450. Mabasinike izinkunzi ezimbili, bazikhethele inkunzi ibenye, bayihlahlele, bayibeke phezu kwezinkuni, bangafaki umlilo. Mina ngiyakuyilungisa enye inkunzi ngiyibeke phezu kwezinkuni, ngingafaki umlilo. Libizeni igama likaNkulunkulu wenu, mina ngibize igama likaJehova, bese kuthi uNkulunkulu ophendula ngomlilo abe nguNkulunkulu onguNkulunkulu, abe nguye uNkulunkulu. Bonke abantu bathi lihle lelizwi. 25 U-Eliya wayesethi kubaprofethi bakaBhali, zikhetheleni inkunzi niyilungise kuqala ngokuba nibaningi, nibize igama likaNkulunkulu wenu, ningafaki umlilo nokho. Bayithatha inkunzi abayinikwayo, bayilungisa, balibiza igama likaBhali. Kwasekuseni kwaze kwaba semini, ngokuthi Bhali siphendule, kepha akubangakho uzwi nophendulayo, wayengekho. Baxhuma ngase-alithali ebelenziwe. Kwathi ngasemini u-Eliya wadlala ngabo wathi, memezani ngezwi elikhulu, noma enguNkulunkulu mhlawumbe uyazindla, noma uchezukile nje, noma usohambeni, noma ulele edinga ukuvuswa. Base bememeza ngezwi elikhulu, bazisika ngawomense nangemikhonto ngomthetho wabo, kwaze kwatshaza igazi kubo. Kwathi lapho isindlulile imini, baprofetha kwaze kwanikelwa ngomnikelo wempuphu, kepha akubangakho zwi nophendulayo nonakekelayo. U-Eliya wayesethi kubantu bonke, sondelani kimi. Bonke abantu basondela kuye.
wayeselungisa i-althari likaJehova elalidiliziwe. U-Eliya wathatha amatshe 12 njengomumo wezizwe zamadodana kaJakobe, okwenza kuye izwi likaJehova lathi, igama lakho liza kuba ngu-Israyeli. Wakha i-althari ngamatshe egameni likaJehova, wenza umsele ngase-althari nxa zonke, olingene namaseya 2 embewu. Wahlela izinkunzi, wazihlahlela izinkunzi wazibeka phezu kwezinkuni. Wathi, gcwalisani izimbiza 4 ngamanzi, niwathele emnikelweni wokushiswa naphezu kwezinkuni. Wathi, kwenzeni ngokwesibili. Wayesethi, kwenzeni ngokwesithathu. Baphinda ngokwesithathu. Amanzi agobhoza ngase-althari nxa zonke. Wagcwalisa nomsele ngamanzi. Kwathi ngesikhathi somnikelo wempuphu, u-Eliya umprofethi wasondela wathi, Jehova Nkulunkulu ka-Abrahama noka-Isaka noka-Israyeli, makwazeke namuhla ukuthi wena uNkulunkulu kwa-Israyeli, nokuthi mina ngiyinceku yakho, nokuthi ngenzile konke lokhu ngezwi lakho. Ngiphendule Jehova, ngiphendule ukuba laba bantu bazi ukuthi wena unguJehova uNkulunkulu, nokuthi uphendukisela kuwe izinhliziyo. Wawusuwehla umlilo kaJehova, wawuqeda umnikelo wokushiswa nezinkuni namatshe nothuli, wakhotha amanzi asemseleni. Abantu bonke sebekubonile lokho, bawa ngobuso babo, bathi uJehova nguye onguNkulunkulu, uJehova nguye onguNkulunkulu. Yilelo zwi engithi ake sendlule kulo elifakazela lento engiyishoyo. Kuthelwa amanzi phezu kwezinkuni, kumenyezwa onkulunkulu. Lo nkulunkulu ka-Eliya, ngoba uyamkholwa, wehla ngoba kuthiwa ungumlilo oqothulayo. Lo mlilo lo uma ubiza uyehla, ngoba wehlele esihlahleni maqede wabiza uMose lo mlilo. Uma ubiza u-Eliya wehla lo mlilo, wazofezekisa ukukholwa kwakhe phakathi konkulunkulu. Abantu balahla onkulunkulu babo, bathi uNkulunkulu odinga ukukhonzwa nangu. NakoShadraka abantu bambona uNkulunkulu wabo. uNebukadnezari wambona uNkulunkulu wabo. Manje thina uzovelaphi ngoba yithi esithumela imilayezo uSathane esabisa ngayo abantu ukuze abantu bangakholwa. Ngamanye amazwi siphenduka sibe zithunywa zobumnyama. Bazalwane, lithi iBhayibheli, akwenzeki uNkulunkulu umthokozise ngaphandle kokukholwa. UJesu ufike kulezi insizwe ezintathu isikhathi sakhe singakafiki, edonswa ukukholwa abanakho. Bona babengamazi uJesu,
Kodwa uNebukadnezari oyisitha sikaNkulunkulu wambulekelwa ukuthi umuntu olapha emlilweni ufana nendodana yophezukonke. Bayokwambulekelwa nina abantu yini ukuthi noma bengenzani nidla noma yini ayinenzi lutho mase kuyinini eningqangqayo eningena emva kwevalo nesaba. Ne-COVID usathane wayebabambe ngezika Izayi abantu bengaboni nokuthi lifundwa ngubani. Wonke umuntu nje ongakholwa ethi balekani nizivalele. Babaleka ngempela abantu bayivalele. Lapha kuyakholiwa lapha kufuneka ukholwe la. Kanti yini ukukholwa? Yikuqiniseka ngezinto ezithenjwayo. Uyakwethemba ukuthi ngizokwenza ukuthi ngeke kungenze lutho. Ngoba ukholekile othembisayo. Ngifake ngabomu lento le. Ngenzela ukuthi bazalwane kahleni. Phela senesaba manje nina yonke into. Lithi iBhayibheli amagwala angaphandle kombuso wezulu aboshelwe kanye nezinja. Ngikhuluma nje ngamagwala. Kuthiwa angaphandle kombuso wezulu amagwala. Baye bamhleka uPetro. Bacabanga ukuthi into yayimkhipha imbalekisa azaphika uJesu babengazi. Nakhu yikho kumphika lokhu ukuthi nje impela manje sisabalalise imilayezo ethi abantu abesaba uSathane. Nina bazalwane ayikho into eyonibulala kodwa uma nikholwa. Ayikho. Lento le ufuna uyikholwe, uyimele, ungenzeli abantu. Uma abantu bekuhlamuka bayeke, yima wedwa. Babe bathathu laba bafana enqwabeni yonke. uDavide wayeyi-1 ebhekana noGoliyathi. Ekholiwe bethi abafowabo hawu le ndoda ozobhekana nayo indoda ekade kwasa ilwa izimpi. Wabuza umbuzo wodwa ukuthi uyokwenzelwani umuntu oyonqoba lesi siqhwaga esingasokile esedelela impi kaNkulunkulu. Bathi siyakwazi wena uhlala uphapha. Lithi iBhayibheli waphenduka wabheka kwabanye washo lona lelo. Wathi uyokwenzelwani umuntu? uDavide eza ngokukholwa, lona eza ngayo yonke imkhonto egqoke insimbi egqoke yonke into. Washoshela umfana omncane edirector umoya ongcwele. Sashoshela isiqhwaga. Sathi uza kimi nginja yini. Bazalwane, kholwani izwi likaNkulunkulu. Musani ukukhuluma ngeBhayibheli eningalikholwa, nizolahlwa. Ngoba ukukhuluma ngamavesi waqedwa wageqa wathi nyawo wachaza waqede akusho ukuthi uyawazi lento oyikhulumayo. uSathane amavesi uwazi ukudlula wena. Yingakho izwi lenkosi lithi athi uJesu niyoba ngofakazi bami isibili. uSathane athi abantu abathi bona bangofakazi bakaJehova. Lalelani la. Uthi uJesu niyoba ngofakazi bami isibili. Thina singofakazi bakaJesu. Ngisho thina. Mina ngisho thina nawe nami thina esingalikholwa izwi. Nizogcina ningadli lutho ngoba ningamagwala. Asesabi. Lithi nje iBhayibheli ungesabi. Ungesabi. Lithi konke okudayisa esilaheni kudleni ningahloli lutho ngenxa kaNembeza.
lithi uma umuntu ongakholwa enimema engashongo lutho yanini okubekwa phambi kwenu nikudle egameni lokuthi niyodla okubulala okunganenzi lutho. Lithi kodwa meseshilo ukuthi lokho engunika khona bekuhlatshela u1 no2 lithi ungakudli ngenxa yalowo okhulumileyo. Bazalwane, musala ukushumayela ivangeli lokwesaba nibe nesimo sokumesaba uNkulunkulu kodwa amandla akhe niwaphika nihambe niphethe amaphepha athi ningakudli lokhu nizokufa, ningakudli lokhu. Akukho muntu wafa la. Uyabona sisikwendlulwa ngabantu abangakholwa webantu abayibiza ngamaKristu kanti abakaqala ukuba ngamaKristu. Abantu abangakholwa bathenga usikilidi lapha esitolo ubatshena usikilidi ukuthi ngizokukhila, awukabakhili namanje ngoba bayakholwa nje ukuthi ngeke ubakhile. Uboka uthathe lapha usikilidi ubheke ukuthi ubhala ukuthini ngaphandle, kodwa bayawuthenga abantu abangakholwa awukabakhili kuze kube manje ngoba ukukholwa noma ukholela ukuyesihogweni inkolo leyo. Naba phansi kuphuma nje umuntu amenhla kwesibaya akholwa athi kahleni bantu abadala sizwile yekelana umntwana bangena endlini umntwana esephila. Ikukholwa lokho, asisukwendlulwa ngabantu abangakholwa webongqangqili. Nibhizi manje nishumayela elinye ivangeli lokwesaba. Phendukani namhlanje ukuthunywa uSathane ehambe ethi phambanani nezwi. Lithi izwi lenkosi niyophuza nidle okubulalayo akukunenza lutho. Sithandazeni baba wethu ongcwele, namhlanje emini kuyusuku lokuqala egameni likaJesu sikhulekela ukukholwa izwi lakho. Asikhulekeli ukulikhuluma kodwa sikhulekela ukukhuluma into esiyiphilayo. Sikhulekela ukulikholwa izwi lakho unyaka uqala. Lenze imanga ezimpilweni zethu izwi lakho uNkulunkulu wethu ukuze lisebenzele funeka silikholwe. Sihlupheka siliphethe ngoba silikholwa. USathane usitshela ukuthi masithatha imali yethu yokugcina sanikela ngawo sizophila ngani ngoba kasilikholwa izwi elithi umfelokazi wanikela ngempuphu yakhe yokugcina. Namhlanje uNkulunkulu wethu utshala ukukholwa kumaKristu aphenduka izithunywa zokusabalalisa imibiko emibi nemilayezo yesitha echitha ukukholwa kwabanye abantu ukuthi bazofa uma bedla izinto ezithile. Kodwa uNkulunkulu wethu uthe wena siyodla okubulala kungabi nacala empilweni zethu. Sinika ukukholwa ukuze noma sifakwe emalangabini omlilo singene sinokukholwa, noma kuvalizwe sibe nokukholwa. Siyabonga uNkulunkulu wethu, selekelela usithwale egameni likaJesu Kristu umfeli wethu. Amen.